Usephinde wagonyuluka uNgizwe Mchunu uthi waqalekisa uKhuzana Mfokampongose kanjalo neGcokama eqalekisa lo mdlalo ophakathi kwabo oyigame ekhona endimeni. Uthi le game ayisekho kade yaphela. Uveze ngokusobala-ke ukuthi-ke yavela kanjani nanokuthi-ke waqala kanjani lo mlando wokuthi-ke lezi insizwa ayifake egemeni. Awuyizwele nanti udaba luphelele la kwisiqiniseko SA Media. Le nto yaqalwa yimi. Angifuni nje lokungiza ngiloku ngisheba ngingiza ngoba ngiyabona sokuningi imgaxelo lapha amalengelenge alengayo la. Lento ngayisusa eboveni nendidane. I am the founder of what is happening here in the Maskandi industry, of what is possible right now. And kumina ngangafisa ukumele and lento ngayinikeza isiqalekiso namhlanje futhi ngizophinde ngiqalekise ngoba ivimba amathenda amaningi amancane ingane encane ekhulayo igora ziyavimbeka mafika izolo baze bethi abafuna namuntu uyebaqinisile ungagcini namuntu anabantwana hamba yoba mnyama le emakhoneni lapha ibhuqa yemsebe kodwa uzenzele into yakho. I've cast this because I was never intended ukuthi mina lento ngiyenza ngenhloso yokuthi konakala. Ngifuna ukuveza ubufakazi namhlanje obunzima nobujulileyo. Ngathi mina ngiyiqalile ngayisebenza lento eMthandeni noKhuzana yakhandwa yimi ibeef yabo. I am the one who have started it. Ngiyinhloso yokuthi uMaskandi wawuzofa ngaleso sikhathi uma ngabe ingekho into ecishe ifanele kaMthandeni neka Qumeni noMtshengiseni. Obviously uMqumeni noMtshengiseni baqabene kwangempela bebangu-800 nakhona babebanga-800 rand beze beqabane. Into ebalulekile-ke kuthe kusuka lapho kwangena isigaba sokuthi ngiyicabanga ngokujula le ngokuhlangana kwami noShobeni noNgcobo ingane zoma sayijulela lento washo uShobeni ukuthi cha nawo umfana qedela ingoma zebhova lapho wabheka lapha khona ezimbalo mhlawumbe about 3 of them ebheka kodwa cela ukuthi ngize noma ngabe yini ukuthi ngilekelele thina bana aphumelele. Ingakwenza lokho kuthe ukuphuma kwengoma uphuma kwe-album ethi Umtholo Womona enganakekile lo ngahlangana noGasela ngahlangana bothuka lo onesemtshekile yabo ukhona lo nomunye oneso ngathi aliphilile khanda bani uGasela nobani manje uthe kusuka ke lapho mangihlangana nabo kwase basesigabeni sokuthi sivumelane lapho yokuthi sisebenza esigabeni sokuthi umsebenzi ongenza ngokufanelekile ukuthi ngibuyise umsebenzi owenzeka esikhathi sebhova nendidane kangangoba eziyezengoma ezayibhalwa ezasiku-album yomfana lo ngimbiza ngomntwana wami nawe nginesandla ngibhale ingoma zengoma naye ngakutshela namhlanje mangimbuza kodwa ayikho leyo ukuthi ingoma engayibhala mina ngayibhekisa emhlejeni iyodwa kuphela into engayenza eyokuthi ngalesikhathi uMthandeni ekhiphe i-album kwakuwuMthandeni eyikhiphile yeZinophobia ngaxhumana ngathi ngifanele isilo samabandla wonke kade kusuka ibhili
ngathi mina bayede ukhona omunye umfana wabafana bami okhipha umsebenzi omkhulu okhuza lesi simo esikhona ezweni. Ngamthatha ngamama umhlanza lesilo. Wayehamba ngemoto ehlaza njengotshani. Nomunye umfana emubi nje ojiwo yemoto onjengawe nje manje. Angimazi lo yamuntu. Kwama indlunkulu yonke iprogram yangaqala kulindwe umthandeni. Nami mina ngase ngifike ngikhona wathi umntwana uNthulani Sithesilo ngeke unhloko bana vodla amadoda ngeke uqale lo msebenzi lo mfana ocule lengoma ekhuza lesimo esikhona njengamanje ezweni engafikile. Ufike umthandeni vele sesixabene endlunkulu. Ngamthatha ngamithula esilweni. Sathi Silo ucela kubuye la endlunkulu ngoba abantu bakwaManqele khona into iqhaza abalibamba la endlunkulu elukuthi nokuthi umuntu engengikusho njengamanje. So kunesikweletu umthandeni afanele ahamba ayosikhonzela endlunkulu ngoba isilo sasisho ngaleso sikhathi. Wamnikeza isiyama sithi waphinde wamnikeza ilokunjana wamnikeza nezibusiso. Wathi mfana wami khulube ngangentaba. Ngiyabonga ukuthi ungijekeleze ukuvuleni lolu langa obelihlasela uNdlunkulu kaZulu. Izinto lezi ezenziwa yini? Emveni kwalokho uthe umfana engimzalayo mayegagamela engena emalawini ami engena emathunjini obaba mkhulu engena esendeni likababa. Ngase ngithi mina ke anginawo ngamandla mina ukuthi mina ngigijimisana nengane. Ngathatha isinqumo sokuthi ngiyayiqalekisa lento abayenzayo. Ngangafisiki ukuthi bekhona umunye okotela komunye. Namanje nje kusho njalo futhi. Bese mina lento leyo bayibiza ngegame akho game la.